Ukusetshenziswa ufuna ukusetshenzelwa ulokhuza noma nqelebeni ebehlezi nilibele amagolo abafazi babantu. Hawu, Bawuvala umlomo sebezwe amazwi kaWelile lapha khona-ke ebhedla noma eveza ulaka lakhe ngesenzo segcokama elisha. Ngane wethu, ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho, sanibona kuphi nakuphi la kufunye khona lo mbuso. Njengamanje ukubingelela wena-ke uthuthukani mathinto acebo sitomzi umqamela amehlaka abanye zibaqamela imali uthi bowazi. Ngane wethu, ngabe usuku lwakho lokuqala la, ngicela upress wona-ke usubscribe button, ushare, uphinde ucomment, ukhulume konke uma usubscribe yakho imali yakho ihamba. Kodwa-ke so senze ukuthi kube wena oqala uthola notification noma-ke sikufakele ividiyo ehamba phambili. Uwelile uveze ulaka lakhe noma-ke uveze ukungaphatheki kahle noma ukungenami ngendlela-ke eyenziwe igcwama elisha lapho khona-ke elike laphazamisa khona umcimbi noma-ke i-meeting ebiyenziwe uNgelo V ezochaza noma-ke e-media briefing ezochaza mayelana nekhuphuka nezakhe, phinde futhi acacisele abalandeli noma iy'nduna zabalandeli mayelana nekhuphuka nezakhe. Ngaphandle kokusho isikhathi sakho, mntu wasekhaya, bamba nayo ividiyo. Leyo kodwa uyeyisa. Hayi cha, useyidelela impela-ke manje, uyeyisa. Ufuna nje ukuqhwakela ngenkani ku-number one. Ufuna ukusetshenzelwa, ufuna ukusetshenzelwa ulokhuza noma nqelebeni ebehlezi nilibele amagolo abafazi babantu. Hawu, uyeyisa lo. Cha, uyeyisa, usuyangicasula nje, uyeyisa. Efuna ukushawa-ke lo, ufuna ukuqhukela ngenkani. Yena ubhizi namagolo abafazi babantu. Lona ngapha bafuza abaculi, bafuza basaba, bafuna indlela ekuya phambili. Kunzima ukuhlela phezulu, usufuna nje uzohlela ngoshuni wenkani. Lokho ethiwe uyinkosi, uyinkosi ngegolo labafazi babantu. Hayi, uyeyisa lokho, kuyaxhaphaza. Uyinkunzi kuphi? Uyinkunzi ngaleli sengihambe lishukhe yakogogo. Hayi, uManqele uyazi, uyajwayela. Hayi, uyajwayela uManqele, jwayela impela nje. Lento ayenze nje imsangano nje, ngoba-ke phela uma unenhlanhla nje vele uthwele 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 ubuphukuphuku, uhlezi uncola ngisho kuthiwa uyabhosha, ngoba bemncomela bendaba bethi uyinkunzi esesangene kangaka. Ma uhlezi nje usesicongweni vele, noma ungenzani hlezi kushawa ihlombe. Ngisho ngithufu wabhosha lapho kulo V, ngabe uthanda ngothufi. Hayi, uManqele useyasicasula phela manje ngokusangana kwakhe lokho eyizinye isilima ngabomi lapho. Uyinkunzi yegolo phela, akho nkunzi lapho, yasetshenzelwa. Ufuna ukuqhokela ngenkani nebe eneka amasende.